من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngelinye ilanga omunye umuntu weza kumprofeti ukuthula kube naye wambuza ukuthi phakathi kamama nobaba ubani umuntu ekufanele ngimazise kakhulu. Umprofeti wathi uma wakho. Waphinda futhi wathi olandelayo futhi wathi uma wakho. Wathi bese kuba ubani wathi uma wakho. And then uthe mayesembuza okwesine wathi baba wakho. Nimzwile ukuthi umama umphinde kangaki? Yingoba umama ufana ne-main switch. Yabona i-main switch ekhaya mangabe ugesi ulayitile, makungawe i-main switch kuwa yonke indlu. Umama ke loyo. Ayilani ke bafowethu. Lo enimbona la isalukazi esingizalayo. Engimthanda ngayo yonke indlela ongayicabanga. Ngendlela engimthanda ngayo angazi ukuthi ngingabala ngithini. So njengoba ngimvakasheleke manje ngizothanda nje ukuthi naye njengomama azi ukuthi siyamthanda singabantwana bakhe. Kube khona akubekayo naye akukhulumayo ezibongela naye ngoba abanye omama la ngaphandle bafundisile bakhulisile kodwa ingane bahlamukile. Abazazi ingane zabo kumanje ukuthi zikuphi. Ezabafana zikhohlisana namakhosikazi, ezamantombazana zikhohlisana nabayeni babo ukuthi balahla abazali babo. Gogo nanku umhlaba. Ukubhekile umhlaba wonke. Bafuna ukwazi ukuthi uzizwa kanjani wena ngabantwana bakho mawubona nje izingane zakho zifikile zikuvakashela. Awubabingeleleke gogo ukhulume nabo nje bakubhekile bayakubona bonke. Qhubeka ke gogo. Khuluma manje. Khuluma. Ukuthula makube nani nonke. Ngiyanibingelela abantwana bami. Indawo zonke lapha enikhona khona nalapha engizwa khona manibingelela. Yazi ukuthi ukubingelela nje kuyinto enkulu. Kunganga ukuthi umuntu ulale ethola iplate lephalishwa lale edlile. Ukubingelela nje kuphela. Ngithi ke bantu bami lapha enikhona ngicela nizibambe iqine ngoba akekho omunye okufuneka simbonge ngaphandle komdali. Yena uthe singamxubi singamhlanganisi. Uthe yena ungokuqala ungokugcina umntwana thina singabantwana bakhe ngaso sonke isikhathi. Noma sijabulile noma sithukuthele uyasibona uyasizwa size singamkhohlwa. Uthe akekho ofana naye, akekho olinganiswa naye. Esikucelayo sikuphiwa uye. Noma ungaze ujabule kangakanani kungamandla akhe. Noma ungaze ukhalele mina angeke ngikusize uye ozokusiza ngalokho ozokucela. Ngicela niziphathe kahle abantu bami. Ngicela kakhulu abantwana bami abancane abasesezikolweni noma besesikolweni bengazi ukuthi ukhona umdali. Uyababona, uyabavikela, uyabapha umqondo, uyabapha namehlo. Bangathengiseki bethengwa abangani. Kumnandi la ezweni kuhlobile kodwa kuyakhohliseka. Manje wena kongakaphuma endleleni ngicela ume ngaso sonke isikhathi uqonde phambili. Wazi ukuthi uhlonipha abazali bakho ngaso sonke isikhathi ukuze uthole ikusasa lakho eliqhakazile, ukuze uphase nasesikolweni noma usebenza ubamba umsebenzi wakho uqine, ungabi nakho ukuthi abantu bathi hey sesikhathele yilo. Mawuqhamuka nje uqhamuka umlungu wakho akujabulele nala usebenza khona kube kuhle. Ngiyabonga ke bantu bami ukuthi namhlanje ngithola ukuthi nginibingelele. Umntanami uthi mama awubingelele nje izwe lonke uthi nje sawubona. Manje nami ngithi nje akekho njengaye, akekho ofana naye. Nizibambe iqineke bantu bami. Ngiyabonga ukuba nani. Bye. Alright gogo kungakavalelisi. Okay. Lezingane lezi ezihlukumeza abazali ezingafuni ukondla abazali bazo eziphakamisela abazali isandla uthini kulezo ingane lezo? Alright.
lezo ngane lezo ngoba zehlulile sinikeza kuNkulunkulu, ngoba umntwana mangabe sengimkhulisele wabamdala kufuneka azi ukuthi umama ubabami kufuneka bagqoke, kufuneka badle, kufuneka ngibakhothamele ngaso sonke isikhathi. Noma ungaze ukhule wena ubengaphewa babakho, kodwa akujiki ukuthi lona uyohlala ubaba wakho. Nentombazane ibe nomzimba bengaka idlula unina, akujiki kodwa ukuthi unina uyohlala ngaso sonke isikhathi ewumntwana wala ekhaya. Ngicela ngingakhohlwa yilokho bantu abami. Njengoba ngisho ngithi nalaba besikolo, ngicela ukuthi umuntu uma ephuma esikolweni abize umenzi wakhe ukuthi uyaphuma manje esikolweni, amlondoloze nasesikolweni, akwazi ukubhekana nothisha ngendlela eright. Abuye azobhekana nabazali bakhe, abhekane namabhodo ngokuyithoba ngendlela eright. Alright, gogo. Ngiyabonga lawo magama. Omama nobaba abahlukumeza izingane, ngeke sikufihle lokho gogo. Kukhona omama abadala nobaba abadala abalala nezingane zabo, abayihlukumezayo, abangafuni ukondla ingane emakhaya, abanye balala nezingane zabo. Uthini kulabo bazali labo asebebole ngaleyo ndlela leyo? Okay. Kulabo abanjalo asebebona abantu ababo sekungamadoda kubo, sekuyinto nje leyo uyoyinika uNkulunkulu, kusho ukuthi umqondo kamama awusasebenzi, noma umqondo walomntwana angaqala athini nje mayefuna ukulala nonina, azi ukuthi unina lo nonina wangaphandle, lo mama olingana nomama wami la ekhaya. Ngaxoxani nje naye indaba zothando, umama olingana nomama wami noma ubaba olingana nobaba wami, angathini kimi ezongishela ngingangomntanakhe. uNkulunkulu uyachitha konke lokho, ukuthela nje ngamanzi abilayo uNkulunkulu uyaqeda konke lokho. Ngempela ke sizalweni kabusha, ake sizalweni kabusha, size sitshele uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu silwele na impilo esiyiphilayo manje singayazi. Umntanakho useza kwazofuna igrandi la ayothenga utshwala, ayophi intombi zakhe ngegrandi yakho, wena usala ungadlile la ekhaya. Asimbikeleni uNkulunkulu, isikhathi sakho sekhona. Ngiyabonga. Alright gogo, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Nizwileke bafowethu, isalukazi ke esingizalayo ke lesi. Mina ngenza sure ukuthi iviki alipheli ngingambonanga. Uma like laphela iviki angizizwa kahle. Kuba ngathi khona into eshodayo empilweni yami. Nakini ke bafowethu nina enihlukumeza abazali benu, ake niphenduke manje. Nazi ukuthi abazali benu ngaphandle kwabo ngabanika emhlabeni. Ukuyibuza nje into eyodwa, ukuthi kube wasibhoncula isisu, ngabe ngikuphi, ngabe ngishaya bani, ngabe ngidelela bani, ngabe ngithuka bani, ngabe ngicisha bani imali. Uma ngabe ungakuzibuze lowo mbuzo loyo, ungaphenduka futhi ube umntwana umazi umzali wakho. Siyabonga gogo. Siyabonga.